Sanibona, ngiyanibingelela. Igama lami kuhlengiwe Isibongo ngwakwambotho. Ngithe angiphinde ngibuye futhi namhlanje nezincazelo zamaphupho ongase wena uthi mawulele mhlambe uwaphuphe noma usuke waphupha wangaba nayo incazelo yakhona. Namhlanje sizochaza amaphupho afaka ikhekhe, uloti, uchizi kanye nosu noma ithumbu. Ukuthi lawo maphupho uthe mawulele wawabona noma usuke wawabona phambilini kodwa wangaba nayo incazelo yakhona ukuthi ngabaqonda ukuthini. Namhlanje ke ngizoke ngixoxele ngawo ukuthi aqonda ukuthini lawo maphupho. Ake ngithi uthe ulele wasubona amakhekhe noma wanikwa amakhekhe. Kungaba mamari, kungaba ama lemon cream, kodwa amakhekhe lawa anjengaleyo nhlobo. Kusho ukuthini lokho? Kunendlela ke wena onikezwa yona ongayinakile ukuthi ingasikusise. Yokuthi uphilise wena nomndeni wakho noma uphilise wena uqobo lwakho nabantu osuke ohlala nabo. Sho ukuthi wena ngenze ukuthi khona lento oyinakile ocabanga ukuthi yona engase ikuphumelelise njengamanje, kanti cha akusikona lokho. Uzobona ke ekulaleni kwakho uthi molele kufike ke iphupho lamakhekhe utshengisa ukuthi kunalento wena ongayinakile enayo imali kodwa awuyithatheli phezulu noma awuyithathi njengento engase ikusize empilweni yakho. Uma uphupha amakhekhe ngicela wenze nje ey'ntweni ozenzayo ey'thize ngaphandle kwalento oyihlelile wena yakho othi izokuphumelelisa kakhulu. Akubheke lezi zintwanyana ezincane ozenzayo mhlambe othola ukuthi zike zikusize. Mase unamathela kuleyo nto leyo uyenze ngokuthi uzimisele. Kungenzeka ukuthi izovula umnyango walento wena oyifunayo enkulu oyihlelele ukuthi iyona ezokuphilisa. Kubalulekile ke lokho ukuthi sizibheke izinto ezincane sizenzayo ngoba sizibukela phansi sithi ayi lokhu akusikona lokho kangihlelile, kanti mhlawumbe isikhathi asakalungi ukuthi noma lonto ayizolunga ngaleso sikhathi. Zama ukubheka ke lezi zinto ezincanyana ngoba izona mhlambe ezingaze zikuthathe zikubeke ezingeni lalento oyifunayo. Kusho njalo ukuphupha amakhekhe. Sukunikwa umsebenzi othize noma indlela ethize encane yokuthi wena uzoziphilisa ngayo esikhathini osuke ukusona. Ngiphinde futhi ngiqhubeke kusho ukuthini ke ukuphupha uloti. Uloti ukuphupha angithandi kahle ngoba kuyinto ewumphako. Uloti uyinto ewumphako, umphako loyo osuke wenzela ukudla okwenziwa ukuthi kuhlale isikhathi eside. Kuyinto lento ehlala isikhathi eside lokho kudla okunjalo ongaphelelwa isikhathi kalula futhi ongasheshi ku-expire. Okusho ukuthi leyo nto leyo umphako wendlela. Uyacabanga? Ungasuka nawo la osuka khona, ungaze mhlawumbe uthathe aboma 5 days ukuthi u-expire. Abanye kuyabathatha isikhathi aboside nje ukuthi u-expire. Leyo nto leyo yiwumphako kumuntu osuke esondelene nani emndenini wenu oyilunga lenu ukuthi usibanibani uyahamba kodwa ke uyalungiselelwa ngoba kufanele ahambe. Leyo nto ke isuke isho njalo umphako womuntu osuke ezodlula emhlabeni anishiye. Leyo nto ke uloti uqonde nje ukusho leyo yinto leyo. Ngicela nje ukuthi ngize ngidlule kulona ngaze ngiqhubeke kakhulu nalelo phupho. Ngibuye ngize kuchizi. Usho ukuthini uphupha uchizi? Uchizi ke ngiyawuthanda kakhulu ukuphupha ngoba leyo nto leyo ayinto enhle. Uhlanganisa phela uchizi ubisi. Uyakwazi futhi ubisi uchizi ukuhlala isikhathi eside. Khumbula ukuthi ngitheni ngobisi. Ngithe ubisi uma uliphupha wena ulincela enkomeni okusho ukuthi wena usazoceba. Usazoba nje nempilo enhle emnandi ngokuthi uliphuphe ulincela enkomeni. Cabanga ke uliphuphe ubisi mase luphendule luba uchizi ngoba siyazi ukuthi uchizi phela wakhiwa ngobisi. Okusho ukuthi wena empilweni yakho le oyiphilayo kunezi zinto ezithize ezilokho zibekelanela nje. Ulokho ibekeka nje. Zibekeka okothi ngelinye ilanga uma mhlambe ngendlela oyokwenza ngayo uyithole
uphila impilo engasokwazi ukuthi kube lula ukuthi iphinde ikulethele ukuhlupheka. Kusho njalo ukuthi imali noma izinto ezibekela noma ezitakelana ndawonye ezifikisekile la zifikiseka khona eziyothi mase zifika kuwe zibe usizo olungelula ukuthi luphinde lisheshe lidlule. Mase kuya ngokuthi ubumngakanani ke loyo cheese. Kuya ngalokho ukuthi ubukade umngakanani. Kodwa nje ucheese usho bakwethu impilo yakho ukuthi njengamanje zisabekeka zisahlanganiswa izinto zakho. Ungatatazeli. Zama nje kulokho okwenza kancane kancane ungaphelelwa amandla. Zikhona ziyahleleka ziyalungiswa zizothi mase zilungile mase uyakuthola ke ukuthole sekuyikona sekuhlangene konke. Ngeke lapho ke usahlupheka usabambalana la ngoba sekuyobe sekulungile. Okusho ukuthi nje izinto zakho zisalungiswa zihlanganiswa ndawonye ukuze ziyoba into eyodwa okuyoba nzima ukuthi ziqaqeke ziphinde zidilike noma zidibhike noma zihlakazeke. Kusho lokho ke ukuphupha ucheese. Ami ngiyawuthanda ukuphupha impela. Kusho ukuthini ke futhi ukuphupha usu noma nje inyama yangaphakathi into engekho kahle leyo nto ngoba isuke ibika isifo ke egcekeni lapho wena usuke uhlala khona noma ngabe usuke komakhelwane bakho isuke ibika leyo yinto leyo ukuphupha usu. Uma uphupha into enjengaleyo uthandazele ngoba amaphupho siwatshelela ukuthi bakwethu siqaphe siwalandelele kube khona isikwenza ngawo futhi. Mawuphuphe leyo nto uphuphe usu ngicela noma uphuphe nje inyama yangaphakathi amathumbu yonke lonto thandazele leyo nto cela ukuthi uNkulunkulu ayidlulise ayinqobe ngoba suke kuyisifo esiza ngesitha noma esiza ngokwemvelo noma esiza ngokungahlelekile ngokungamelanga ukuthi kungabe kwenzekile lokho futhi kuba into esuke siyenzeka isiphuthumi isizuma wonke umuntu. Isifo esinjalo ke leso bawethu ngiyazibongela namhlanje. Ngiyacela futhi ukuthi ngime lapho ngiphinde futhi ukuthi uma unesifiso sokuthi kube khona ongibuza khona ngibuzeni phela bakwethu ngiyobe sengiyaniphendula ngiyobe futhi senginenzela amanye amavidiyo. Ngicela bandla ningisubscribele niphinde nilike ukuze ngizokwazi ukuba nalowo mfutho nalowo mandla ukuthi kube khona futhi engiza nakho okuzonisiza ngoba sikhona izinto ezinye engifisa sizixoxe ezithize ezingaphandle nje kwamaphupho kodwa ezitshengisa wena ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyakhuluma nathi thina uthola ukuthi asiboni futhi uthola ukuthi asizwa ngoba kwesinye isikhathi uyatshela izinto emaphusheni uvuka usukhohliwe kodwa uthi masuvuka uyemnyango ubone ukuthi lento isho ukuthi lokhu kusho ukuthi wabona izimpawu ezithize uyakhunjuzwa ukuthi usuku lakho namhlanje noma unyaka wakho umi kanje. Lokho kodwa siyoxoxa ke ngelinye ilanga. Ngiyabonga okwanamhlanje nisale kahle.